Akanangqondo. Ingqondo ngathi ubhosha ngayo. Guys, cela sonke sephe screen. So, silinde usinda ngithi ubuya ne-screenshot. Salungile, sizobona ulungile ukuthi ungenaphi. Maybe ulungile engimaziyo. Ulungile odumile nina lobo ivukane nje lizongisanganela. Ulungile muphi yena lowo? And I'm sure ukhamisile u-alabaster lapha kwami. Uzo-screen record. Ngiqondwe nje uma ulapha futhi seka ngikufuna ngikuphiwe. Ngikhathele for life yazi. Isitela siyakhathazana. I'm sure bayeda wathi eqeda ukuthuka lo muntu waqeda wayilalela. Siyakhathazana. We are not even fighting okuhle, bruh. Like we didn't even fight. Uyabona kula ama-video ami guys. I was just stating ama-fact ukuthi it's wrong to do 1, 2, 3, 4, 5. It's wrong to do 7 no 8 no 9. I didn't fight her. For her to have a nerve ukuthi azobiza umama wami uMahosha. Umama. Hayi kahleni bafowethu. Guys ngicela ama-rose awu-2 hayi kahleni bafowethu. Hayi kahleni bafowethu. Hawu kahleni. Hawu Mahosha owahluleka ukwakha manje seyamakhela. Mahosha. Maybe ngiyashesha nje ukuzwela but mina I'll do anything for my mom. You can't come up ku-social media udakwe imali yakwa-Facebook. So the shoe fits wagqoka uCinderella. Like okuhle I even mentioned ukuthi guys kule app asiyenzeni le app ibe ihlekise ibe mnandi. Awukwazi ukuba busy nomuntu oyi-one ube umuntu oyi-one ube umuntu oyi-one unga umuntu osuke lo wathandana naye awukwazi ukumthuka kanjeyana. Guys cahla ukuthi I'm so awukwazi ukumthuka kanjeyana. Awu kwabe ngitshela isilima. Waqala wayothini angeke nginake iy'ngane ey'ngalali leyo nyoko. Ngenza ividiyo ngathi ngisacela nje umhloniphe umama wami. Noma kuthiwa kwenzakalani. Umama akangithumi mina ukuthi ngiyokwenza amavidiyo so I am kindly begging you ukuthi noma kuthiwa ungithuka uthini engafaki umama. Aqomba okay angiblocke futhi. Why did you block me if you still wanna say something apha kum? Ungiblockeleni if ukuthi usafuna ukukhuluma nami. Sengibona nje omunye umuntu upostile uthi uposte lesa screenshot lapha asho khona uma I think someone said bengingamele zifike kumagushi le ndaba wadoda nawe khuliseka something like that ngisasikhumbula. Wareplya wathi angazi bani iy'ngane zomahosha abahluleka ukwakha manje sebeyazakhela iy'ngane seziyabakhela. Sekwenze njani?